Sanibonani la u-One Show Phakama, Nibingelelo Sifunda. Seyidibene uQuality noKing Nuba. Ukubuka kwakho mbukeli wethu. Ubani inkinga? Inkosi yamabhenci. Siyacela nje ushiye i-comment yakho ngaphansi kwe-comment section. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike. Awuzizwe igadlana. Kuyazenzakalela nokuthi inkoka kahle ezweni kuyazenzakalela wema. Ngiwuthisha omkhulu, ngiwuprincipal. Abafundi bami bonke babuyile. Bakwethu ngibe nensizwa la ngiyaqala ukuyibona. Ngihlangane naye la eSekwini bakwethu ngithanda ukuyifundisa ukugqoka ukuthi ugqoka kanjani ezweni. Angiyazi lensizwa nje ngihlangane naye la esigangeni bandla iziwokhela nje. Ngithanda ukuyifundisa ukugqoka ukuthi ugqoka kahle kanjani ezweni. Uyabona uBosses Bilibox ngiyathemba nawe ukuthi angazi ezweni. Ngeke ngezwe ukukhulunywa ngawo uBosses Bilibox. Ngathi mengikubona uthiwa khona uBosses Bilibox ngayithethi inkosi yama traffic cop ngibona ngibambele kamnandi kanje. Ngathi wazongqola ngikhumbuza babo umkhulu wayi traffic cop wenweba. Hayi ukuthi awazi umswenko wena uBrainwood lo. Angikho kwesikitchen. Ngithanda ndaba nabafana besikitchen. Angiyandaba nabafana besikitchen mina angazi ukuthi uzomthini ngoba ngiyabona mina mfoka Nuba. Mina nje manje ngigqoka igama. uBrainwood ngiyangilokhu ngeke wedwa uthi kanjani mina uBrainwood ngigqoka uyashine uthi kanje njengobona nje naye yabona lo wakho kungangena iyo ifike lumisende la ngeke ngene nyoka